ngumuntu wesifazane ebheke ephila akezayo lithi Bible nayifika ibiyeka bheke phansi yena wayephezulu kulela ngoba they were not in their comfort zone. Bazalwane laba bakulahle endaweni yokukhona ungakhathazeki nje wena qhubeke ukhoze kunabantu bokuzongena la ku-28 futhi belizwa ukungena kubambele ngesakhe nithi siyangena ku-28 kodwa bambele bakujikela ungakashaya ibhizinisi wabangana nawe ukwenzakalayo cha kushiye endaweni yokukhona uyabona kube lomuntu lona abemphethe eqhamuka yiphi ethi lokuthize eqhamuka yiphi ukuba bamshiya emitha away from it uyalelena nje wayelekisha wayeleke kodwa bamshiya at the right spot uNkulunkulu wenze ukuthi abantu abashiyile bekushiye endaweni yokukhona ngoba leyo ndawo indawo yovuko lwakho wena kahle akushiwe endaweni yovuko indawo yovuko lwakho bazalwane akukho okuningi bengiphethe namhlanje ngiphethe nje lokho bazalwane ukuthi wena ushiye endaweni yovuko lwakho musukhala ngokusendaweni yovuko lwakho yebo vele izi uqalisa ukukhuluma kanje utama kuthakshiwa into ezitholele ukuthi iqale undergoing process that's why I can't get out of the door yazi isipanda nje bekushiye endaweni yovuko lwakho ngayibona kuvuka ngoba kunokuhlabela abahlabelelayo ukuthi ushiyile empini ngamabomu ukufeza icebo lakho kepha isu lakhe lona lingibhekile kunokuhlabela lokujulana nje bazalwane lokhu ungivuselele uthi noma bekushiya ushiyile empini ngoba thina asikwazi sibona kushiwa abantu futhi kushiwa sazi uNkulunkulu ngabantu ubona ngokushiwa abantu abantu kushiwa uNkulunkulu uNkulunkulu nawe kodwa ubona uNkulunkulu nawe wena ufuna ukuthi abantu bebe nawe uzobona abantu nawe yilokho phela nje ukuthi abantu besebenze nawe ukubona uNkulunkulu nawe siyabonga bazalwane siyafuna bazalwane sikhuleke we can pray Father we come to you Jehovah